Bafowethu ngike ngizwe abanye abantu bekhuluma ngabantu abasindisiwe bethi yini leni inyamezele la kule nsindiso yenu noma kulokholwa kwenu ngoba anina nix. Hey, nisho ngoba nina nazi. Uyabona thina ngabanye bafowethu masinganitshela sinazise nje la sisuka khona simthanda kangaka uKristu Jesu noma insindiso sihleli kuyo kanje. Thina saphumula bafowethu. Malithi iBhayibheli uJesu uyaphumuzana bafowethu uyaphumuzana. Yazi mina ngicabange kwake kufike lapho uthola ukuthi ngivuke ekseni ngiye emzini womuntu ngiyela nje ukuyopeyitwa nje. Ngiyela nje bafowethu ukuyopeyitwa, ngiyela nje ukuyophekwa nje, ngiyofuthwa nje. Ngiyela lokho akukho okuningi and nje mangiya khona ngiyoshiya imali. Ukuthi manje ngiyazithengisa. Ngiphethe imali yokuthi ngipeyitwe, ngiphethe imali yokuthi ngifuthwe. Ngithi ngifuna impilo. Nina nazi la sisuka khona. Nina manje niyakhuluma nje. Yebo ayikho into ekhona ephethwe ngezandla singayikhomba sithi nayi insindiso into esenzela yona. Impilo. Wakwaye udunusa esigangeni, udunusa esigangeni kubanda, udunusa esigangeni usikwe ngama razor. Thina sisuka kude ningazodlala nina. Wake waboshwa ngeintambo, ilahleke intambo bakuthethisela iwulu intambo. Bakuthethisela into ukuthi uyilahleleni. Baze bakukhiphisa imali bakuhlawulisa into ukuthi le ntambo bekumele uyilahlanga. Uhlawule uthenge inkukhu, uthenge into, uhlawule into ukuthi wena ulahle intambo. Uphinde wenzelwe enye nayo leyo wenzelwayo nayo uphinde ukhiphele imali uyikhiphele nenkukhu. Bafowethu thina siphunyuziwe sisindisiwe sikhululekile bafowethu. Bafowethu cha asisakhwifi manje. Asisakhwifi bafowethu. Yes bafowethu ngicela ukuthi nisindiswe nizobona ukukhululeka. Uyabona thina kuke kwenzeke nje noma sivuke ekseni sigcwele injabulo nje kube ngathi sinento yonke. Uthi mawuthi uyabheka hayi sinento yonke but kunale njabulo esingayazi ukuthi isukaphi. Asho hlabelelayo athi le njabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Le njabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Bafowethu, yazi insindiso inkinga ukuthi ngiyayazi ngifike kuyo ngangaphandle kwayo ngangingayithandi insindiso. Yona mawungaphandle kwayo ibonakala ibhora, ibonakala isicefe, kodwa mawusowungaphakathi. Sowungaphakathi usungenile ususindisiwe. Uvela uzibuza into ukuthi ngangihlaleleni. Yini le ngangihlalele? Ngangizihluphelani? Lana bafowethu siyathwalela imithwalo, siyalwelwa izimpi. Masigula siyaphiliswa, siyavikelwe yitheni. Abafowethu akehlulwa lutho uNkulunkulu wethu ongenze